Okay ke nkosikazi ikhona ke intombi ikhona makhwapheni ngoba manje vele sengikhathele wena wena okwenza ukuthi ungalali uvuke ebusuku wena uhlulile umshado wena ukuhlulile umshado yini avuse ebusuku wena ngathi ngivusa wena into sokuzenza ngithi yenzani usukwenzani wena yini osukuye engenzile mina ngoba mina ukujabula nawe ekamela lakwazi hlezi uthi awukho right awukho ready ngani mfisa ukujabula la kathi angikho ready indoda angikho ready indosi hawu nkosikazi yini angikho naye mhlawumbe khona kwenzayo mana kuze kufikele lapha wena uyini okade uyenza ngize ngithi mina awungabisaphinde ungithinte ngoba ngakutshela ukuthi ungabisaphinde ungithinte yini eyayenza le Sanibonani Sanyoni TV ngibhalelile la ngoba ngibhalelile mina ngifuna ukunitshela nkosikazi wami uyangixosha kwami ngoba uyisangoma akafuni ngimthinte akafuni lutho ngami mengithi ngiyazama umthinta uyangilwisa endlini mengithi ngikhuluma naye avukulaka abo msengaze ngakhetha ukuphuma ngawo uqasha kodwa nginomuzi wami yabo nje nkosikazi mina angisazi kumele ngenze njani yiko ngize ngathi angiphume emancane ngiyobhala nabaka Nyoni TV ngingisiza ngiyafisa mhlawumbe ngicane ngangisiza ngayo yonke inkinga enginayo elixazulweni nkosikazi wami ngoba ngisazi kumele ngenze njani lo nkosikazi unolaka khulumeki naye unolaka olubi mfowethu ngawo ukuthi mhlambe nami ngize ngibone ukuthi angazi kangenze ngisole ngokushada yena ngize ngisole ngingabe ngisazi ukuthi kumele ngenze njani bafowethu ngiyanicela ningisize ke la nje kwasuhamba nani ke sekuyena nkosikazi endlini sikhulumeni naye kodwa nani nizombona isiqandu sikankosikazi siyathetha hayi alifaka libuya nawe lapha kubi kodwa hayi sozaba amadoda sokhulumana hayi okay madoda siyabona awu kanti khona kwakho la sanibona waqhamuka songena okay sicela ungeniseni manje mhlawumbe sicela uchaze ngaphakathi akasahlali lo akasahlali okay ngicela uhloniphe mina ngicela nje kunodabana uhlonipha kanjani efika nabantu engabazi obani bonke labo basathi nkosikazi ngicela ungena ngesideke kunodaba esifuna ukulikhuluma angithi nangekhathi uhamba la uzange uzucele ukuhamba wavele wayihambela wena manje ke sengizothi kaluma yonke indawo enoboya ke kulo nkosikazi umadoda cha baba uzongena kanjani phela ungangichazela ukuthi uhamba nobani uzokwenzani la ekhaya ngoba kade wahamba wena okay mama mina igama lami nguMalandela ngiyazi ukuthi uma uMatsele igama azomthathe ngale primary ngithi uzokwenzani ekhaya uthe ikwakhe so kunodaba elithi uqoshiwe kwakhe wanganitshela ukuthi kwakuyikwa okay mangithi lokho ngicela ukuthi sikulalele sesingaphakathi mina ngindlebe yakhe njengomngani wakhe amcelele ukuthi amphelezele ngicela ukuthi ngoba ngumuntu omdala ngizolihlonipha nje kodwa nje ubaba lo besingayikhulumile naye leyo nto ngoba vele bisingasahlangene wahamba engacelanga kimi uzocela ungena namhlanje angimazi ukuthi ucelelani mina bengasengeke ngisavumela ukuthi angene Magaya ndosi siyacela mesesicela hayi siyacela mesesicela mesesicela salani siyabonga niyaphila ma hayi besiphila ningakafiki kodwa ngoba manje asisaphili kwabona siyaxolisa impela nje ma wami kakhulu siyayithoba mina ke nguMalandela ngokadlamini isibongo sisuka kwiNyoni TV nje ukubona kunabafowethu abagadayo basuke besibheke endleleni la sihamba khona kodwa iNyoni TV mawami isebenza ngendlela ezihlukene uma kuneyinkinga ezidinga ukuxazululeka phakathi kwabantu ababili noma ngabe abangaki kodwa nje makunaleyo nto esebezamile ukuyilungisa ayilungi so siyayisingenelele lapho ke thina umuntu asibhalele njengamanje sibhalelwe uyena uNdosi ngicabanga ukuthi ngikwenyana wale ekhaya udaba lakhe ke lubuhlungu ngoba uthe mechaza uthe cishe sekuyisikhathi singango3 months aqoshwa la ekhaya eqoshwa uyena noma kanti manje akuvezayo ukhala ngokuthi nishadile
Oh manje ubona ukuthi mayihlulwa yindaba zakhe yena hamba yolanda nini. Kube yinina nizoba yimlomo yakhe. Impela makuyinto ethi ayifane naleyo noma singeke sumkhulumele kakhulu kodwa thina into esaye sayibuka yasenza sasungumela phezulu. Ngekhathi sishada nina nanikhona. Hayi mama, hayi cha. Manje kungani yena kangazizeli okanye ahamba yolanda abantu bakubo la babekade bekhona walanda abantu engingabazi. Wazi ufika la emva kwendlela ahamba ngayo la ekhaya. Ngibuzile-ke leyo yomndeni kwawukuthi-ke umndeni ubude usemakhaya akhe. So njengoba nje naye la eThekwini nomuzi wakhe nomuzweni nomuzi la eThekwini kube udaba lobuhlungu ethi usewumuntu angazi noma uqashile noma kanjani kodwa manje ukhala ngokuthi ubuka umshado wakho ubhidla kuwa okubuhlungu kakhulu-ke ukuxoshwa nje totally kwakhe. Oh kusho ukuthi nina nje nikabalungisi bemshado yabantu. Hayi ma ungasibeka na kanjalo ngoba nasemshadweni siyayifike futhi makunenkinga khona. Ufike nina ningezona nezihlobo zakhe. Nizokhuluma nawe. Uthe ngenzeni wenzeni nkosikazi. Uthe benzeni. Bazosiza umshado wethu balungisa umshado wethu. Wenzeni umshado? Umshado wethu kade sayaqala nkosikazi sixabana nawe endlela ngazi kwenzakala nkosikazi. Sekuze ngikhethe ukuphuma endlini ngihambe ngilale ngaphandle wangikhipha wena. Mina ngisenzani? Nkosikazi wena ngikwazi nkosikazi kwenzakala nawe angiqondi nkosikazi. Hayibo. Angiqondi. Hayibo. Mina ngakushada nkosikazi wami sazizwana. Sithandana kokuhle othandweni lethu. Kwasebonakala Ufundisi mina nawe ukuthi sofa silahla kodwa manje ngiyabona kuwe. Yiko sengabiza beNyon TV ukuthi abazami ukuzosiza kule nkinga yethu esinayo. Kuyo yonke leminyaka engihloniphana nawe mina. Wajika wena wangangibona ngingelutho kuwena. Ngiyimina nje uphuma uhamba la ekhaya ngishebusuku mina ngilele. Ngingakwazi nanokuthi ushonephi. Ukhala amafoni left and right mina ngiyathula. Ngingafuni ukulwisana nawe wena sowulwa namanje. Usungilandela abantu futhi. Wenkosikazi mina ngakushada. Wathi uzovusa umuzi kababa. Mana ngiqale kodwa manje umuzi kababa usawuvusa wena. Wena usukhipha mina kwami emzini kababa wami lakhaya. Ngathi mina nkosikazi mina ngakushadelana wena. Ngathi ngikhiphelana. Awuchaza ngapha ngikhiphilana mina. Wathi awusangizwa. Awusangizwa wena. Uchaza ngathi kodwa ngwazi isimo sakho sikuphi. Yiko ngithi mina laba futhi ngibalandile beNyon TV. Uthatha wonke lamathala akho wabeka kimali. Mina nkosikazi yabona manje khona abantu abakhona siyaphikisana mina nawe siyaqophisana. Wena wenza lo. Mina ngashada wena. Uthenge nzeni. Ngathi wena washada. Okay Ndosi lolu udaba mangilalela angingezwa kahle ngizwa ukukhuluma indaba zomshado nenkomo owayikhipha noma ukhala ngokuthi nawe angazi amafoni left and right lento ngifuna siqale ekuqaleni. Mama isizathu esimenze wamxosha isiphi? Ubaba lona behlala naye kahle. Kwahamba kwanesikhathi la lo baba lo avela nyamalale nje ebusuku silele uyavuka ukhala ifoni uyavuka uyahamba ukhala ama message uyavuka uyahamba manje ngimbuza uthi angivali wami umlomo ngenze ngikuzele la ekhaya. Nezinto ebezenza khona la ekhaya kukho asakwenza manje. Ukwenza mangabane kuthande yena. Makuthi akakhipha school fees seyingane uyasikhipha, makuthi akangasikhipha angasikhiphi, makuthi akathenga igrocery la ekhaya uyayithenga, makuthi akayithenga angayithengi. Okay ma, kuyiqiniso ukuthi njoba sifika naye wamxosha la ekhaya kuyiqiniso lokho. Uyena ohlele ehamba. Ngase ngithi mina kahamba aye kwanhliziyo ngiyise kahamba ayophumula la iphumula khona njalo kulobu busuku ahlele ehamba la ekhaya. Ayikho indoda yomuze engahamba each and every day njalo iyahamba yavuka ebusuku iyahamba yavuka ebusuku iyahamba uyapha ebusuku. Useyathakatha inyeni. Okay mama mawumbuza wena uhlala naye phansi ube umuntu okulalelayo yini kulolu ngoba lento okuphuma kumnyana wawo akekho umuntu emphatha kahle vele nami ngiyazulana nawe ebuhlungu. Kodwa ukhona izimo la khona umkhwela wakho umthatha umhlalise phansi ukhulume naye ukuthi baba sibani ukuthi nokuthi angikuthandi ukwenzelana mhlawumbe kuleso sigaba ufikile yini wena ngaphambi kokufika esimotweni sokumxoxa. Akanaso ke kwayisikhathi saleyo nto leyo. Ngisho ngingangicela ka 100 isikhathi sokwenza lokho akanaso. It's aid ujahile, it's aid ubizwa abangani bakhe kodwa mayibizwe umngani yazi ukuthi ngeke azabuye kwayena. Uzohlala la ihleli khona uyawuhlala u2 days uyawuhlala u3 days ubuya nowenza into ayithandayo yena. Webhuti wami Iyavoti yami. awube namaseni ngihlehle nalo udaba wami nonkosikazi wami. Ndosi. Mina unkosikazi sashada naye. Makhaya. Ngo2000. Makhaya. Mesishada nalo unkosikazi wami ngo2000. Uthando lwethu salusi right. Right yonke into siphusha kahle. Kodwa unkosikazi wayengasangihloniphe engasasiboni isithunzi sami uba indoda ngendlela esengiphatha ngayo.
yabo sengibona ukuthi endlini akusekho mnandi endlini ngase ngikhetha ukuphuma. Okay. Yabona namhlanje ngizokisho lotho ngakhetha ukuphuma. Yeah. Uthi ngaphuma ngenzani kodwa ngaphuma. No, ake siyibeke yonke into ayiqonde nje. Ayiqonde. Ngicela umlimi. Ngaphuma uphuma kamanje kanjani? Yeah. Ngafuna indawo yokuqasha. Ngafaka umbhede kuphela kuleyo ndawo leyo ngaqasha kuyona. Hayi kumuzi wami unkosikazi naye ubone endlini kubo. Ngoba ethi uyesho ukuthi wathini kumina uze ngihambe. Ngabe ngiphuma ngifuna umbhede wami lonke engahlala kuyona ngiqasha la ngirentela kuyimanje. Yes. Ngirentela lendlu leyo kuyimanje. Okay. Ngihamba khona bese ngwasengizwe yabo nkosikazi akuvumi endlini. Akuhlali lonkosikazi akakwazi ukuthula lonkosikazi. Lonkosikazi uyakhuluma wemfowethu. Uyathetha lonkosikazi. Ngisho into encane koyisipondi uyathetha. Kwenzekala ngiyathetha. Baba kaSibanibani. Baba Sibani cela indosi yini indosi. Yabo manje mfowethu ngeke ngidlala umfazi mina ngibe ngamshada. Mina yiko baba. Ukusho ukuthi isipuni lesesiwayo ile ntombi yakho le. Ehleli iphuma lapha endlini yakho ekseni. Ngiqashile. Isona spoon leso. Abona umfazi kade ngitshela. Isona spoon leso. Mina ngibalanga indaba yentombi. Ngithe nginombhede. Manje lusefaka indaba yentombi. Okay ke nkosikazi ikhona ke intombi. Ikhona makhwapheni. Ngoba manje vele sengikhathele wena. Wena vele okwenza ukuthi ungalali uvuke ebusuku wena uhlulile umshado wena. Wena ukuhlulile umshado. Yini akuvuse ebusuku? Wena ngathi ngivusa wena into sokuzenza. Ngithi yenzani? Usukwenzani wena? Yini osukuye engenzile mina ngoba mina ukujabula nawe ekamela lakwazi. Hlezi uthi awukho right, awukho ready. Mana ba. Ngane mfisa ukujabula nakathi angikho ready indoda, angikho ready indosi. Hawu nkosikazi yini? Angikho naye mhlawumbe khona kwenzayo. Mana kuze kufikele lapha wena uyini okade uyenza ngize ngithi mina awungabisaphinde ungithinte ngoba ngakutshela ukuthi ungabisaphinde ungithinte. Yini eyayenzakela? Yazi hey. Mfethu, ngoba isikhonteza eyenzakala. Ayikho into eyenzakala. Ngoba unkosikazi wabathi mina angiqali sibe sijazi lomkhwenyana. Yini ngwakho samshadela ngisesijazi lomkhwenyana. Shuthi akasangithembi unkosikazi wami mfethu. Ziningi mfethu. Abathi ngikhethe leindaba zakhe nalomfazi wami lo. Ziningi indaba. Manje mfethu angazi bafethu ngangisiza ngani bafethu lonkosikazi ukuthi akwazi ukuthi mina ngiyindoda kuyena ngimshadile. Ngahambe siyinkomo mina lapha kubo. Ngamlobola inkomo eziyamashumi amane. Ngimlobola lonkosikazi mfethu. Ngamshade mina kapha. Okay. Bafethu angazi ukuthi ngilalele banje manje. Hayi mfethu, angazi ukuthi lo mfazi bekangidile unkosikazi mfethu. Angazi ukuthi imuphi umuntu kufanele ngimuzwe njengamanje. Lo baba wala ekhaya. Into ayenzayo sithi silele. Angikhulumi zonke izinsuku mina. Uyena ukhala ifoni eyibeke kanje eduze kwakhe ayithintwa umuntu leyo foni. Ukuthi isebusuku ingasikhatsini ingo12 uphuma hambe yena angabi sabuya abese ecabanga ukuthi ke mina ngithini ngakuthola ke ngokwami ngazifunela mina ngazitholela ukuthi njalo kuleyo ndlu leyaqashe kuyathi yena uyiqashile kunomuntu wesifazana ophuma khona sekufanele ngenze njani ke mina Shuthi senabafazi ababili ngoba la ekhaya akuthintwa umuntu akwenziwa lutho ubhuti usisi uhleliwe nje. Okay. Nento engiyishoyo kuyena yonke into irongi ngiyakhuluma ukuthi kwala sengibuza ukuthi ngaselo ukubonakala intombazana isikhethi sehlendini yakho kwakwenze njani ngabonani indosi akasho. Uvela athi mina ngizela ukuzogana la anginaki indaba zomuzi wami sekufanele ngithini ke mina. Ngihambe mina ngishiya abantwana nomuzi naye nalomuntu wakhe. Ngikwenzeleni lokho? Uyena ekufanele ahambe hayi mina. Angezanga lutho mina. Ndosi. Lo daba angazi ukuthi ngingathini. Mhlawumbe Ndosi wena izathu sikwenze wawumuntu obona usufanele uqasha indlu. Ingoba ufuna indawo ukuthi ukhululeke into ezimkhubu zenze kahle mhlawumbe. Hayi bengifuna ipeace. Bengifuna ipeace. Uhlala nobala. Kuvela uzothi ufuna ipeace. Kuvela uzothi ufuna ipeace. Ngoba lo muzi lo mfethu. Lo muzi lo. Ngawakha ngeimali zababa. Lo muzi. Ngawakha lo muzi ngobusa. Bathatha unkosikazi ubaba wathi isibusa umuzi wasekhaya ubemkhulu wakondosi. Hayi ngambona unkosikazi wami inhlindo yami yamanzi. Kodwa la yangijikela khona mfowethu hla ingithuka endlini ukhona izingane umbuzo ukuthi ngangimthukela umbuzo ngane la ekamereni lami mfowethu ngithuka ngathi wenkosikazi ungayenza kanjalo ukuthi uthuke mina
ngibe ngakushada nkosikazi emini kabhanga kuthatha kodwa wena wazi ukungithuka phambi kwey'ngane zami. Ngifuna ukuzwa mina ukuthi if mina ubungibona ngihamba nomuntu ogqoke ibhulukwe lapha ngoba wena ufuni nanokuthi ngihambe nomuntu omaziyo. Lowo muntu lowo mina suke sekukhona into esihlanganisile noma ngabe ngiphathisiwe wena ukhuluma into eyodwa hayi lowo muntu senihamba ligugusheke emva kwami seniyazana nina kodwa kube kuwuwe wena qobo lwakho okwazi ungenisa umuntu endlini. Kodwa le ndoda le yokuphuma ebusuku awichazanga. Mhlambe ke kulungile. Uyayomchazela yini ubechazela yini mase sicela ukuthi njengamanje njengoba kuqeda eCalifornia ngoba njengoba sihle nje manga eCalifornia la kufona umuntu sesiyazi ukuthi la ngaphandle ngiyakubani nange ngifonela usibani bani. Ubumchazela yini ukuthi mhlambe le khole balekile yomngane wami usibani bani noma ikhole beke ngimchazele mina nama client ngisebenza ngeinto eziningi mfowethu. Ngiyasebenza nama client uyazi. So ama client ami ngisebenza ngawo. Ama client angifebelayo after hours mhlambe abo bekube ikhazeni mhlambe mayisuke ephuma. Akanaso isikhathi esiqondile. Ngo-10 uyaphuma sekulele. Umsebenzi wakhe awunawo ama client asebusuku. Angikwazi lokho. Seloko ngashada naye ibingenzeki leyo nto leyo. Ibingenzeki. Kodwa ithe la yenzeka khona njalo uyaphuma ufonelwa abangani. Hayi ngifonela umngani wami, hayi ngifonelwa womngani wakho usuke eyiclient. Lo muntu engeke ngimbone ephuma endlini yakho ngoba phela indlu yakho isendleleni yila ngidlula khona ngiyabona. Kusho ukuthi lowo muntu lowo yiclient naye. Ubuwasebenzele endlini ama client akho. Lephupha wafuna ukuzikazi. Ngiphuma umfazi wami ngimtshele mfethu yonke into. Ngimtshele futhi abonje leli client elilodwa elihlelekile lapha ngoba phela lilodwa leli client. Thula bafo. Une client elilodwa wena. Thula no. Unganjani ningiphumeleke uhambe yokhala lapha eclientini lakho ngoba phela yilona elikududuzayo alikuthethisa lenza ilutho. Likuvusa ebusuku ngo-12 wena uhambe. ngicela ukubuza. Uhamba utshela abantu ukuthi mina angiphathi kahle lapho letha abantu uzobatshela ukuthi mina ngikuphathi kahle uzongisukela kwami. Uzongisukela wofike nabo ngekhathi uyongilanda kithi. Yabona manje nkosikazi awehlisi umlando yengitshela unolaka nkosikazi Ngiyangulisa kwayilento oyikhulumayo ngoba yiyo yona le ngikwehlelisayo uzongithethisa nje ngingathethi kwakona. Hayi okay mawami hayi mhlambe lolu daba mhlambe like ngifeel ngathi ngimncane kulo. Ngizongathi ngimfishane kulona ngoba ngafika esigabeni sokuthi nami ngishade ngizazi inkinga zasemshadweni ukuthi kuba. Wedlala ngani wayena? Uyayazi into ayenzayo nabantu bayambuka. Mina sengunkosikazi wasemphakathini nje ngoba nakho ngihleli la endlini ngisivalele la endlini nezingane kodwa bona bayamazi yena. Zonke lezi zinto azenzayo la eminyango ngiyayithulela futhi angihambe ngishawuda nawe ukuthi hayi ubaba kwami kunentombi ukuthi ahamba naye hayi namhlanje ngibone umuntu ukuthi ebeqamba mangethi ama client akhe. Uyayazi into anibizeleyo yena uzonyunda mina ngento engekho ngoba vele uhlele ngenza ngibe mubi ngibe nephutha. Yonke into uyiphosa kumina yena uzenza ungcwele. Ekhuluma into engekho la. Okay angifuni ukuthi mawuphuma uyapi. Le ama client akukhiphe ebusuku awichazanga. Wena into oyishilo uthe ucela sokulungisela umshado wakho umkakho uqoshile. Uqoshi so kwenzeke ngibizo usisi lo wala amakhelwane afike ngimlungisela amagesi ama lights manje ngihlala yedwa nkosikazi lezingane lo wasisi wamakhelwane engimaziyo. Ungacela kumenzela ama lights enye le engayazi lento ikhambe yenzeka kabili wangicela ukuthi ngimisele ama lights akhe. Uyazi lo nto namama Afrika yena bese letha izinto lapha nezikhaftine lethela wena mina ngivume mina ngiyapheka la ekhaya ngenza yonke into ngivume mina umuntu wesifazane uzomenzela azokulethela isikhaftine la ekhaya akakuniki ngani mali awufuni imali wena ufuna ikhaftine uyanginika imali manje noma nginika isikhaftine phela nkosikazi endlini yami leso engidala kule Wendosi okay Wendosi wema wami angifuni mina ungiqambela abanga kubantu bakho ofike nabo labantu anginandaba nabo mina Ndosi namanje ngisasho kwami phuma okay mawami uzohamba nabo vele njengokufika kwakho uthini kumina
Nkosi Ndosi hlaphana. Okay mawami, yabo ngizokuhlonipha. Yabo lokhu okushaba ukuthi uzophuma. It's fine uzophuma sobuyela naye leso mthathe khona. Lani mthathe khona nihambe naye. No, okay, so buyela naye lana mthathe khona. Mama ngiyeke lonkosikazi nabafowethu. Kodwa mina kunesaluleke ngifisa ukunika sona. Ayikho into engizoyikhuluma, ayikho futhi into ezolungisa lento ena ukuthi kuhlehlelwe emuva. Ukuhlehlelwa emuva ngeke kulungise isipho. Kodwa nezela izingane kade nikhuluma ngeingane angizazi. Uyazazi lezo izingane? Okay mawami, okay, nezela izingane nje manje. Izingane ziyazi ukuthi ubaba in 6 months back besihlala naye sonke. Nje manje ubaba sambuza. Uyazazi lezo izingane? Ekugcineni mawami kuzoba nemibuzo kusasa einganeni ezothi ma uphi ubaba? Ma ubaba wakhe ingane iyatshelwa. Inendlebe iyalalela ngoba ifundiswa abazali ingane. Okay ke ma, kunezinto ke lezi sikhuluma ngazo. Akufanele lezo zinto zifike einganeni. Hayi. Mawami ngicela ungilinde. Akufanele izinto siyithathe thina sizifundise izingane noma sizitshela izingane ngeenkinga zethu sabantu abadala ngoba izingane suke siyibulala impilo yazo yonke. Angingeni uNdosi akahambe nje uNdosi yaphindele la iphuma khona. Angimfundi nje mina la ekhaya. Usengihlukumeze kwenela, ngikhale kwenela, ngisafuna ekukhala naye inyembezi zokhala zisekho. Uyu uNdosi lo. Okay mama, sohamba na uNdosi. Kodwa mina into engizama ukisho la ukuthi izingane asingayitsheli imandosi. Izingane asingazitsheli zonke izinkinga zemishado yenu njengabazali. Ingane mawetshela into ikhula nayo ithi masindala ithi ubaba wehlukumeza uma. Uyabona ukuthi leyo ngane isikhula nenzondo kubabwayo. Kanti ngento nina ebelingayilungisa. Mhlambe ngicela unginingilini. Inkinga akushiyo ukuthi othandweni noma emshadweni kuyohleze kuhamba kahle. Inkinga ziba khona imishado emihle sibonayo nathi esifisa ukuthi engathi umshado wami ungaba kanje. Kodwa ngoba suke sibona okuhle sevezela okuhle kuphela. Okubi banakho ukuthi bayakwazi ukuhlala phansi bakumuntu wakhe. Ngicela ubuza umbuzo owodwa. Lezi ingane othi ngingayitsheli mina ngalo yise wazo lokho ohlakele. Ziyalala naye uyise khona namhlanje. Ziyavuka ekseni uyise akekho. Mhlawumbe angabuyi ngisho nasemini nasebusuku obulandela yangabuyi. Yiphi imfundiso lo yise wazo asifundisa yona? Uma wami yabona umfazi oqotho uvikela umuzi wakhe. Iyayithi indoda noma ingasebenzi akwazi ukuthi mayephumele esitole eno 5 rand awathenga ama-chips amabili bese ethi nayi nawo ama-chips zingane zami uthi ubaba wenu anginithengelela uyini ubaba onyamalele ebusuku njalo. Khama ngithi ngizama ngale nkulumo ingane phela nazo zinamehlo ziyabona. Mawami ngale nkulumo ngizama ukuveza ukuthi singakwazi kulokunyamalala kwakhe kodwa ingane singayinikezi lutho angisoze ngaphinde ngamvikela lona ke ubaba ucele lo. Angisophinde nje ntombo ungihlukumeze kwenela angisafuni lutho. Akahambe nje ashiye ngokuthula ngoba vele useshiyile aphume nje ngoba mina ngizukuya ndawo. Ngakhishwa ngithi kwathiwa ngize kulomuzi ngizokhulisa umuzi ngawukhulisa wahluleka ukuqhubeka nawo angithi. Okay ke mawami uke wawubikela yini ke ake sihlehleke manje awume ngapha sabela uke wawubikela yini umndeni wakacele mhlawumbe waqala wakhuluma nowakho wasekuhlangana imndeni wathi no ngihlusha umkhwenyana kanje uke wayikhuluma nodaba olinjalo nomndeni? Umndeni ngakhuluma nawo owami ngakhuluma nawo wathi angihambe ngiyobabiza kubizwa i-meeting. Ubani ongazange afike nanku? Okay, yini ungafika nge-meeting nawe icelile uma? Angisibarisbek. Angiphumele sibizo. Kodwa wawutsheliwe ngale meeting? Bangitshela ngo last minute bathi vele nami lelo sonto ukuthi ngibhizi. Kusho ukuthi wena udinga mina ngikuhloniphe abazali bakho wena ungabahloniphi. Ngihloniphe mina. Wena abazali bakho ungabahloniphi. Uhlulekile ukungihlonipha mina. Manje ukuthi ngize ngibize nini? Uhlulekile ungihlonipha mina. Yini mina ngize kulomfazi? Lomfazi lo akahloniphi nje ukumuzwa nje. Okay, wena Ndosi buba naso isikhathi sama-client ebusuku but isikhathi se-meeting yasemini kabha wahluleka nje uku-attend i-meeting. Ngaphuma ngisizike-Maritzburg. Angibizwe umJoji lapha umlungu wami omkhulu angisebenza naye. Unamanga. I-meeting izange ibizwe namhlanje ukuthi wikusasa. I-meeting yabizwa wazisa ukuthi kuzonika usuku lakhishwa usuku yena wangabikho. Kwakungane engazange yena aplanele lolu suku lakhe yena ahamba ngalolu suku ukuthi kune-meeting ngalo. Okay, asenze nibe lula lento. Wawufisa ukuba khona i-meeting wabanjwa umsebenzi. Yeah. Wangayibiza ngane ngithi ucela ihlale ngoba usunaso isikhathi ukuze ngoba umuntu ebengiyibuka la
wena umuntu onenkinga kahle kahle ngoba wena obize ingoba ufuna ukubukisa ngami njengoba ehlele ebukisa ngami namanje no angisho ukuthi like unenkinga bafika ukuthi kwakhoxoshiwe ile inkinga ona ile so sengishike mina ukube wena inkinga yakho wawufisa ilungu ngokuthi awusemarisburg awungaphindi uhlele uarrange ukuthi sengibuyileke manje ake ngiphinde awamancane baba mina la ngithe sizani mina yini ngathi mase nikhava lonkosikazi nami mina bafakekho umuntu engumkhava ukuthi ngikulalelile inkulumo oyishilo mangithola la awubange usazisha ingqinamba noma ngithi mina ngikhisha umsebenzi anizwa njengoba engezwe la ngimtshela okay nana ngikuzwa futhi lokho okay bafaka ukuthi angikuzwa into engiyisho mina nengiyicelayo ke angazi noma isikhathi sizoba khona yini kodwa into ebengiyicela ukuthi futhi nisheshise impela ngoba kusakhona la ngizoya khona ngiyolanda izingane uyazazi ukuthi iziphi okay ngicela mawami angazi noma ngangivumela yini ake ngizama ukuhlanganisa imindeni ngakwazi ukunhlanganisela imindeni kuhlala meeting owami umndeni wathi ngeke usayenza leyo nto ngoba ihlanganisiwe meeting kwawuyena umkhwenyana lo wabo ongabahloniphanga okay ke mawami into engingayicela ke ngoba nezenzo zakhe azenzayo lana bayazazi bayazibona ngizokhuluma naye uNdosi kube mina inkampani nga-offerisha ngisho imoto iNyoni TV ukuthi iyothatha umndeni wakhe kuziwe kowakho kungabe owakho osukayo uyele cha kube owakhe osukayo uze kuyena kungani yena engafuna ukuhlala ngokuthula emzini wakhe azakhele wona nentombi yakhe ngoba phela yona eseyizwa kangcono mina ngiselutho mina okay shuthi wena mawami awufuni shuthi nje kwakona mayincika nje uvela athi ngiyagodola mina yona nto ayibonayo phela la kimi okay shuthi ma walala eduze kwamulele efrijini yona nto phela ayibonayo ngoba ulala kancane awesangeni embhedeni ngoba kade sibuka iTV nezingane inkosikazi sengahamba ngiyolala siyangena embhedeni ngoba phela ngithi nangu babo ekhaya useyolala sishiya abantwana uzona tri yakhala ucingo uyaphuma ngomnyango kekusaphinda umbona yona inhlonipho leyo efanele mina ngiyihloniphe yona nto efanele ngiyinike inhlonipho leyo webhuti enyoni abalo unkosikazi wami lo uyisangoma umbona nje ziningi izinto angivimba ngazo ukuze mina ngajabuli naye amanga ndosi uyisangoma uthosa kwakhe ngoba ethwase isangoma mina ngikwazi ukumthinta uthi abantu abadala abafuna amanga ndosi manje nami yiko ngakhetha ukuphuma ngaphandle ngamshiya no ubaba lo wala ekhaya unamanga uyazi kahle imigomo nezimo engihamba phezukwazo mina ngiyahamba mina ngiyoguqa ngicela ukuthi namhlanje sinobaba wekhaya for isikhathi esingaka bayamazi kwayena wabikwa ayikho lento ayishoyo kuphela yena kathi la ijabula khona ilapho umnandi khona le ngiyishoyo mina ngeke uvuke ebusuku uhamba ushiya unkosikazi ubuthi uyamhlonipha ngeke uzuyenze leyo nami bengithi ngisazoyibuza leyo ngoba ngiyabona ukuthi uma uvuke ebusuku ushiya unkosikazi ukuthi uma umuntu wesintu so bengithi ngisazoyibuza leyo ukuthi mhlambe akuzona yini izinto ezigcine zokukhipha ekhaya so ke njalo ngaso sonke isikhathi makufanele kujatshule kufanele uhlezi uyobika lo cha akubikho sahlanganiswa ngokwamadlozi amadlozi ayazana ayikho into engaziwa vele bamletha ngaziswa kube njengoba nami ngangikhishwa kithi akungwamadlozi yenziwa yonke into kuyazi ukuthi unkosikazi nendoda le asikho isidingo sokulowo yithi hayi baba ngifuna namhlanje hayi baba ukuthi amanga ahlaza lawa washoyo aluhlaza ce ukuthatha bepho usebuya ngakudla ngishukudla kwala ekhaya lo ubaba lo athi mina ngizomdlisa ngiyosukuthathela phi lokho ukuthi wena umama wakwakho ubuya angafuni ngoba ethi abantu abadala abafuni ngeke ngamthinta wanqaba hawu ngosuku olodwa ngikuma period usholo lakho ngosuku olodwa ngikuma period wena wawajabula wena usawaza ama period wena wasuku olodwa fanele ngithi hayi baba buka nakho uma period akachazanga yena ukuthi inkinga ikini wavela waphika nje ngeke phela umuntu umephika wena uthayele vele ukuqaba manje uthe wena njengoba isangoma wathi uyamthinta wathi bathi ubika usho njalo kumina kwenye inkathi usho njalo uyamusa uyayiphika nje uthi kwenye inkathi uthi ogogo abafuna ukuthi ahave noma alale enze sex nami iyona into eyenza ukuthi uphumele ngaphandle mfowethu kuphi la ekhaya ngoba ubona nje kuphi na ukhala ngokwakhe angisaxoshanga la ekhaya ngoba ungahloniphi ngoba ngingahloniphi mina yimina ongahloniphi ngina manje uyashaya ngiphumile batshela beNyoni TV ukuthi abangikhiphe manje uphumile vele uphumile wena wathi isikhwama sakho wathi uyahamba umfazi kwaba nomusa ngempela owami
Angithi wena wakhe umzi wakho wamakotishi, hambe emakotishini akho-ke namanje. Le nto ngeke ilunge njengamanje. Njengoba ngishilo ukuthi ngimncane ngifollow udaba. Ngeke izilunge mina bengilindele ukuthi bafo mawami mina bengilindele ukuthi njengoba exoshiwe kwakhe masifika thina singena naye khulunywa udaba siyolanda izikhwama uyabuhlala kwakhe sixoxa. Kodwa into yenu ithanda ukuba ngaphezulu kwami. Mina into engicelayo mawami ngizocela nababukeli mhlawumbe ababukayo bazoshiya imbono. Kodwa mina ngokufisa ukuthi lento ake kubuye isigaba sesibili Nkosi yami. Lento idinga imindeni ngimncane. Ilokho mawami ngokucela sesobula ngisamthembi nje lonkosikazi ngicela siyalungiseka ngisamthembi nkosikazi lo Angeke uzusho ukuthi wena ulungisile lo muntu ohlala naye. Le ntombazana ohlala naye wona le kulungisile. Ukhona nje indoda esile nje la ekhanda eshiya umfazi emveni. akalungisa mina loyana Uzokhononda ngento eziningi awazi nanento ukhononde ngayo ukuthi ngenzeni uzongibala ngihloniphi angikuphi angibikanga amadlozini amadlozi athi ungazi ukuthi amadlozi angena phi kulonto. wena ukuthi nje Siningi nje izinto ezibalayo yini obabizele yona laba futhi yini indosi obabizele yona ubabizele ukhulumela futhi Ndosa sivele sami. ubabizele mina kuthi ngimambe ngimyeke ubabizele Ngithatha into zami ngihambe la. Asambeni. Isiqoko ufuna isiqoko. hayi hamba ningaphinde nje nibuye kwanayi hambani angiceli futhi ukuphinde nginibone hambani